Oyilunga lomkhonto wesizwe uthi kunezinto ekumele siyibulale ukuze sisiphilise. Obesenza isampula ke nge-ANC ukuthi ukuze i-ANC iphile kumele benze ngathi bayayibulala ngoba isezandleni zabantu abangayona i-ANC njengamanje. Yithi ngiphinde ngithathe ithuba ngokusize wena oyi-ANC ocabanga ukuthi thina we hate the ANC or we want to harm or to destroy the ANC. Ngikusiza ngoba ngiphuma lapha eWilo eMaritzburg ukolalela futhi umsholozi and uyaphinde uyayigcizelela angazi ukuthi uma mhlawumbe nimlalela nilalela kanjani but mina kuma ngilalela ngiyaye ngilalelisise asizondi iANC heritage kuthini iANC mina nje ngomunye wabantu abanobaba bayilwela bayiboshelwa abanye bashona belwele iANC and umsholoza akekho wrong umetha sikwazi ukuthatha umlando nalelo gugu lethu silinikele kubantu abangeyona because most yabantu abazibiza ngoANC njengamanje abawona and lo ndidinga ukuthi siwulungise thina esuthandayo ngiyacabanga futhi emva kumlalela umlayelisisi uzoyeka kuba neissue neskipa sami esithi I will remain a member of the ANC, the EFF, IFP noma yini but will vote for MK because umsholozi uyakugcizelela into esidingayo ukubuyisa South Africa ezandleni zabantu and then sesingaba inoma yini because ukuba inoma yini njengamanje kusiza umcindezeli ukuthi aqhubeke asicindezele egameni lokuthi usidividile wasenza sahlukana. Now asadingi ngisho ukulwa yabo although lokho sokudinga ukuhamba kwesikhathi ngizokutshela ukuthi sikudinge sizokudingelana but njengamanje sidinga ukuhlanganisa ivoti iqala lisinike lento esifunayo. Now le heritage noma le gugu eli-ANC kuzoba buhlungu ukuthi silungise. Yes, it will hurt. Kuzoba ngazuthi siyayibulala. Yabo umolashwa awulashwa ngento emnandi. Iva likhishwa ngelinye iva. So na kwi-ANC kuzoba ngazuthi siyayigwaza uma siwumkhonto siza kuyona. Kanti siyayicleana siyayilungisa ukuthi iprocess ibhlungu. Asifuni khona izinto ngithe kwenye video yami khona izinto ekudinga zisibulala ukuze siphile. Yes. iANC kuzodinga ukuthi kuba ngathi siyayibulala njengamanje ukuze sikwazi ukuyiphilisa. Thina siyiyona okwangempela. Thina siyiyona okwangempela because laba isezandleni zabantu abangeyona njengamanje. Abanye babo siyabazi. Hayi national kuphela na local. Ngangakusho lokho. Thina sinobaba bayakha bayilwela. Bayifaka iANC ingekho. Basitshena ngani? Basixwayisa ngani? Because nabo babexwayisiwe. Ama leaders ayenese likwazi ukubona ngalesa sikhathi. So siyanazi. Aniyona lento enizibiza ngayo. Labantu engikhuluma ngabo mina bayilwela iANC isayithuluzi lokulwela umzabalazo wabantu abamnyama. Babe ku risk yokushona nokuboshwa. Nina seniyona ngoba isiyithuluzi lokulanda imali nokusebenzela ukuthi ni-accumulate umnotho for ingane zeni. Lo mnotho ongangisizi ngalutho because amandla awo usezandleni zabanye abantu. Yabo? So sidinga ukuhamba kule process yokucleana yonke into silanda amandla siwabuyisele ebantwini. And then iANC yobe sizisefekele ngalesikhathi la esiyoqala khona. Ngicabanga ukuthi emva kwalesikhathi esibhlungu esidlula kusona sokubuka iANC iyobaba bethi fele ezandleni zabantu abangeyona. Kuzofika isikhathi la ezoqala khona ukuthi sekufane iye Msholozi kwakhuluma ngamaduo or die namhlanje. Abantu kuyobe sekufana ngenelele ngaleso sikhathi because siyobe sesiqondile ukuthi sitha ubani. Iyobe seyisele seyicacile ukuthi right naba abantu sebengalo kusho ukuthi laba izona zitha zithuke. Kuyobe sekukliye kona wonke umuntu. Ilapho sokuqala khona irevolution yangempela ke lapho because angikholwa mina bazolidedela. Singadlulanga ekutheni kube neexchange physical.
yabo ngamamazi uma siqeda ukulungisa ANC ukudlula kule process ekuzoba ngazi ukuthi ibhlungu nombulali ANC kukhona enye ezayo ezobe inzima kakhulu because angeke badedele lama resources angeke bavume sishintshe le constitution angeke bavume abuye abandle ebantwini singadlulanga ekutheni kube khona umshintshiswano engicamathi uzoba physical ila esiyobe sisishaya yokugcina ke lapho umzabalazo wangempela ke lo evoti ngiyawubona nje into esizoyenza kalula leyo because ngicamathi uzothi kufika u2029 uma silokhu siqhubeka sinitshena kanje ingqondo zenu zizobe seziconscious ngokwanele noma kwilevel ekwazi ukuthi ibone ukuthi sikwesiphi isigaba manje kwezepolitiki eSouth Africa so lento yokubanga siyadlula kuyona ababe besele side nengelone lethu ilabo kuphela kuyobe kufunakala balale for good yes abanye bethu will have to be put to sleep abadlala basho njalo some of us will be put to sleep kuyenzeka noma ingayiphi indlela but siyobe sesikwi stage sokugcina somzabalazo emva kaloko izinto zobe sezizobuyela ebantwini ulalele leli yakhe kubalekile asibongeke kodwa ukuthi abafowethu basamukele kamnandi lapha yazi kumnandi kabe ukuhlangana nama social umkhonto wesizwe nama grand forces abanye abama leaders abathi hayi bafowethu siya recognize siyakwazi siyabonga kakhulu bafowethu ukuthi nisenza ama celebrate thina siwana ama celebrate sama activists omkhonto wesizwe but kumnandi sibonge futhi nakwenye yama leaders ethe yanginika lento bengenayo mina lento ibalekile kuthina esazinika lo msebenzi because ngithe uma ngithola ukuhlala kweposition engcono ngase ngenza live for abanye abantu kade bengeke ukuthi bayizwe live inkulumo ka president so akukhona ukuthi ngoba nakho sidinga recognition uma sihalela ukusondela sisuke sifuna ukuthi kulama platforms wethu sikwazi ukuthi sidlulise lo message nakwabanye abasobe bengakwazanga ukufinyelela so asibonge ukuba nabaholi abakwazi ukusibona mase bethi hayibo siyamazi lo ya ukuthi unayo iplatform esingayisebenzisa sondela eduze sikunike lento le mina ngikaze ngiqoke lento ngijabulile namhlanje siqoke asibongeke kubuholi ngiyafisa futhi nje sibe nabo abaholi abanje aba recognize nento encane ekuyi esuka izolekelela kumzabalazo because umzabalazo umuntu omnyama uvuleke kakhulu sibe kakhulu ke izingane zakwethu siya sahlangana nazo saxhala hlezi kumnandi uma kuhlangana ama social umkhonto wesizwe ngelanga sohlangana sesibusa ngelanga sesingahlangani nje sesihlangana sesidla inyama yabo asiphinde sibongeke sihlangana nangokulandelayo